Yini kanti? Come in. Samboleka. Yebo, siba. Ngabe ngafonisa la. Ufunisa ubani? Uzethu. Hayibo. Sesivuka lapha akubheka namhlanje ayikhala iphungezi. Ngacabanga ukuthi mhlawumbe uma umbisile nobaba. Bafuna ukukhuluma naye. Lokho qalaza ndoda nimfihlile kanti. Hayibo. Sibani, akekho uzethu la ekhaya. Zethu! What's Hayibo, Sifiso. Ucama ukuthi ukephi? Oh, ngila kokuhlala khona umfazi wami ngaphambi ukuthi ngigoga abalobolo la ekhaya. Imali eshisiwe ngomlobola ngathi. Yini yakho ukuthi umfazi wami la? Yabona Hasini. Kuzoba nenkinga nawo uzofika la ekhaya. Uzothelela ngalendlela odinga ngayo Sifiso. Yey, Sifiso wempohlo wena. Umfazi wami impohlo. Zethu! Yey, Sifiso. What's that? Yey, Sifiso. Kanjani buthi? Sekhaya la. Ngizongithini? Kini, hlala phansi. Usekhaya. Hey wena. Yayini. Hey wena. Usekhaya wena. Hey wena. Usekhaya wena. Hey wena. Ufuna ukuzolwa emsini wami nina. Usekhaya la. Nina. Ungarashi. Yey! Nizolwa emsini wami. Sifiso, umphele la ekhaya. Phuma wena. Ayikophi. Hey, phuma Sifiso. Phuma. Sale kahle. Uzelapha oyintoni. Manje ngihlule ukukhipha mina leyo mzuzu kade sinawo. Hawu. Ngiyatshela. Hawu. Buka-ke nami sengingumamatheka nje dengekho. Ngumamatheka uzelapha. Ngicela ubhala lencwadi uyihambise ekhaya. Uyinike umalume. And then, yes, ngiyelanyo inkosi impela. Kwenzakalani la? E-ofisini lapho. Thando, awunomsebenzi fanele ngabe uyawenza ngale. Mawami. Uzongibukela kahle namuhla mama wayine kahle. Muhle mama. Dr. Mnisi, Ma. isiza nani clinic. Le ngxenye lekade ihlaselwe ikhukhula isilungisiwe. Iyavuka-ke kusasa. Hawu, indaba ezinhle phela lezo mama siyabonga. Angithi uyazi ukuthi kusho ukuthini? Kusho ukuthini? Kusho ukuthi la kule clinic le okungeyami wena usadingeki. La, ukhambe neclinic. Okay, just hold up kancane. Ini? Hamba uye eGoli la impilo yakhe ikhona. Kumayelana nothando yonke lento eyenzakala. Thando. Awungitshele mntana yini uyibona kuThando? Awusenama standards manje. There we go. Qala kanje la ridiculous mama, ridiculous mama. Very ridiculous. Angiyazi lento yenzayo mina. Ngiyalingwa. Yebo ngizokwenza njalo. Ngiyabonga. Bathini? Bathi bafuna imininingwane noma ngabe yini nje phathekayo ukuze bamthole ubaba. Okay. Basendele lento ebhalwe diary. Inkinga nayo leya diary entry ayikho into ebambekayo ngayo. Ya, kodwa iyasho siphamandla ukuthi ubaba wakho mncane kunoma wakho nanokuthi-ke wena wenziwa ngaleso sikhathi. Hayi awusumuntu ophosa ithawula kalula. Ngeke futhi. Bafuna ukwazi isitori sakho kanti mina ngifuna ukubona ujabule. Kodwa-ke namanje ngisasho. Mina ngiyibona ngisizakala nanokuthi leya diary entry incane ayikho into ephathekayo ngayo ayisho lutho nje. Fanele ngihambe uzoba right. Ethi ngiphelezele yabo. Awufuni ngekhaya ne? Azi noma la ngokuthi umama noMandla abahlezi bebhiyoza bangomsindo ekhaya angisakwazi ngisho nanokufunda. Oza-ke uzojoyina i-study group sethu. Ngezinye iy'nsuku sisekhaya ngezinye isikhathi umfundo. Ngaba into enhle leyo. Ngiyabonga. Uzomthola ubaba wakho.